Hayi bafethu, ithi iqala i-episode uMathabethe abizele uSiyacela kuVrandi ukuthi basoxoxa. Yabo bafethu, yabo Siyacela, hayi umbizelani ngizoxoxa na? Umzombuza indaba yomhlanga. Ngoba phela uSiyacela bekade eyidlongoza indaba yokuthi ufuna ukuyeka emhlangeni ayokhetha unamba umbiza ngocekeceke, into entsha, into engazithintwe, inyuza, into azoyivula yena i-V-dot. Lo mfana lo. Manje uThando uyasho ukuthi hayi bo, uzoya kanjani wena emhlangeni ungakayiqedi iy'fiso zami? Ngoba phela wangithembisa izinto wena. Ufuna ungakheli ikhaya, awukwenzile lokho. Ukhuluma indaba yokuthi hhayi ukhona uSimende, kukhona lapha kuyalungiswa kanjani kanjani. Hayi bo Siyacela, hayi bo, hayi bo. Ingane yakhala ithi hayi lo udinga ukuthi kuze kube yimina engifaka isandla ukuze kwakheke ikhaya lami ayengithembise lona yena. Kanjani? Izokwenzeka kanjani leyo nto leyo? Hhayi bafethu, qhubeke futhi ingane yabantu ichaze lento ukuthi ngoba ufuna ukuya emhlangeni futhi uyowenzani? Yini kusemhlangeni? Uthi hhayi ngiyobona abantu bephefoma kanjani kanjani yonke leyo nto leyo. Hayi bo, hayi bo. Uyobona abantu bephefoma, ayikho into ofuna ukuyophefoma lapho, ufuna ukuyoshuthi iy'thombe namantombazane. Iyona into ofuna ukuyoyenza, ayikho enye into ofuna ukuyoyenza. UThando nje akayizwa kahle lento le and uyayibeka indaba uthi akayi lapho, yena uyaqhubeka uthi hhayi ngiyaya mina lapho. Kanjani? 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 Hhayi bafethu, yabona ethi indaba yabo labo bobabili, hhayi yabona uSiyacela angimazi wenziwa ngaluphi ubumba, kuliphi iqhaphuzi noma umhosha. Hayi bo bafethu, igama lami ngu-Azadi, ngiyanibingelela. Thank you so much for coming through to my channel. Please do not forget to subscribe and press that like button, okay? Iqhubeke inkulumo yabo bafethu. uThando basically Ryan-ke nje, she's just airing out her frustrations, ukusho ukuthi lezi zinto azenzayo uSiyacela naye angazenza, you know. Ngoba phela lento lena uSiyacela ohlezi ebe ne-habit yokuthi amthathele phansi uThando, right? Uyakhuluma la uThando indaba yokuthi wena Siyacela unalo mkhuba wokuthi nje uma uthanda uba wenza intando yakho uhambe uyoshutha iy'thombe nabantu besifazane, uhambe uyokwenza lokho, yabo. Le nto leyo ayingiphathi kahle ngoba mina futhi awufuni ukuthi mina ngikwenze uzithathe iy'thombe nabantu besilisa. Wazi uthini uSiyacela uthi hey, lalela mfethu, mina ngalobola laphayana, ngalobola lona ngiyaligwela ukuthi ngimtshele ukuthi angathatha isithombe nobani, athathe isithombe nobani. Yena uma ukuthi mhlawumbe wafika neqhude noma nechwane la ekhaya nenkukhu ethile ukuze angilobole nami, hhayi-ke sesingasho ukuthi u-50-50, kodwa manje akwenzeki-ke lokho, akwenzeki lokho. Yini ile ndaba yokuphi yasemhlangeni? Uzuyasho uSiyacela ukuthi hhayi ngizobe ngihamba nethimba lami laphayana, siyokhetha nje impela, hhayi indaba yokudlala, siyokhetha laphayana. Uya-insista indaba, yabo. Ulento nje uThando uyamsabisa uthi mina khona abantu abangibonayo, mina abangiboni njengesigqomo sagesi, bangibona njengegolide, ngibona njengegolide mina weSiyacela abangithanda. Uthi hhayi hamba uyakubona phela, uthi hhayi mina akekho umuntu engimthanda, ngithanda uLubanzi mina kuphela. Uyabuza-ke uSiyacela uthi hawu mina kusho ukuthi awungithandi ngoba uthanda uLubanzi, mina awungithandi. Hhayi intombazane uthi hhayi mina ngithanda uLubanzi, angikuthandi wena nje isithunzi sami, into osuyenze sona, isidima sami wena Siyacela, into osuyenze sona. uSiyacela lapho kuma-diary sessions akhe uyasho ukuthi hey, yabo ngoba nimuzo ethi akangithandi, ayikho leyo nto, amanga. Thanda kabi lo, thanda kabi. Uma kuthiwa manje ngikhumule nje ibhulwe ngiveze izinqa ayiqabula, ayiqabule izinqa. In fact angaqabula nje nakubi lapho afuna aqabule khona. Ungithanda ukufa, wazi kahle ukuthi uyangithanda, wazi kahle. Yabona bafethu indaba yabo laba bobabili. Aqhubeke lapho episode, aqhubeke kanjalo nomjida uSiyacela, ayikhulume le ndaba, asho ukuthi hey, lalela la futhi kahle kahle mfethu, ngifuna kube wena ohamba nami siyaphi emhlangeni ngoba vele wena uzongikhethisa phela mhlawumbe unumber 2, ngeke sazi, yabo. Mhlawumbe futhi unumber 3 uzoqhamuka khona laphayana, yabo. Kulo nyaka noma singakhetha kulo nyaka ngoba phela kulo nyaka safanele sakha ngithi mhlawumbe ngonyaka olandelayo-ke mhlawumbe sesingakwenza-ke lokho. Ingane yabantu ithi kodwa Siyacela ungiboni, yazi uyangidelela, leyo yonke into ekhulumayo ukungidelela konke, ukungibukela phansi. Ingane vele ihambe iyokhuluma nomama-ke manje ithi hayibo ma, nangu undodana wenu la ukhuluma into kanje. Hhayi omama balibonile iphutha, kusho into yangakhona phela ngale. So hhayi akahambe phela lento emhlangeni. Manje kunani pho? Lento uThando uthi hayibo, njengomfazi wakhe mina sengikhiphile izwi ukuthi akayi nje lapho. And uThando uyakhala ngalabafazi uthi labo mama ababona umama waqotho kuSiyacela bayahluleka as abazali dismally, bayahluleka nje bonke behlangene, and lapho uSiyacela uyafuna nje ukuthi lo ukwenza uThando abe sey'nyathelweni ey'fana njengezomamkhulu,
ukuthi kube uyena ozomkhethela umuntu oqala nani. Lapho uThando akekho kuyona yonke le nto leyo. Akekho kuyona yonke le nto leyo. Hayi, omama bathi hayi anikhulume lento nibe nesivumelwano esithile ngendaba yokuya emhlangeni kanjani. Hayi uThando akayizwa bafethu. Uthi lalela ngimi nalapho. Angiyi naye futhi akayokwenzani lapho ngikhona. Uyobuka uyobuka yini ayoyibuka lapho. So hayi bayahamba phela abantu bayobuka ukuthi hayi mina ngibuka ba ngoba nangu ukhona yena kufanele wena ubuka mina. Yabo. So such an extent ukuthi aze aqhubeke kwenye inkulumo uThando uthi yazi ngoba ufuna ukuyobuka indaba ungakaze mina ungithengele ubuhlalo. Thenga ubuhlalo ke. Thenga ubuhlalo nami ngeke ngibe umuntu ozolento ozombuka la egcekeni. Khona uzokwazi ukuba uthi ufuna ukubuka nami ngikhona nje khona uzongibuka. Yini kunani? UThando akabuza yeza akamuza akabeza abantu bakadlamuka akamuza usiyacela uthi yazi ukhona phesheya khona uthi yasho uthi la nephara into angayazi into engagezile kuyimanje bekhuluma nayo uyayitshela ukuthi ayigqoke kahle lapho usiyacela ukugqoke nesikipha kuveze isisa ngisazo stomach out noma isikipha sifishane noma uyabona nje kubhizi ngiyambuka nje undoda kadlamuka lethi mina madoda kwenzakalani kulomlisa lo ngabe wathinte indaba yokuthi ubuyakhuluma ku social media namantombazana ku TikTok umgadlo oqavile madoda dumena ku TikTok usiyacela bengingamboni ukuthi uyakwazi ukusebenzisa uTikTok siyacela mhlambe ngimgcine ngumbuka ngibona mhlawumbe uFacebook angenza abe nayo profile nakhona wayivula wayishiya angiboni wayisebenzisa computer literacy hayi uyayibona nje it's not a strong point nje hayi never upress uZulu yani kwi-ATM umbuka nje. So indaba ke iqhubeka asho ulentombazana uthi hayi akazakwazi ukuthi ahambe lapho and uThando had a lot to say ngayo yonke lento leyo ukuthi cha nje uyithathela umuntu osesephansi le ngoba efuna umuntu nolo muntu uzomenzana uzomhluphekisa ngoba nomama bayasho ukuthi uzohluphekiswa lo muntu osala ngoba ngiyazi akwazi ukummela uyithathaphi imali abafazi bayondliwa phela dinga imali wavula usuku uthatha abafazi uzobenzana yini ozobenza yona. Hayi khona-ke sinemqedile-ke lapho-ke kuvandwa kube kusiyacela laphayana noma endlini yakhe benothando esho ukuthi abantu abangashadile abambothola abantu ukhuluma noma omncane bakhe nje noma omkhulu bonke yadelela lo mfana ngathi uthe ukukhotha ukuthi ngiyambona ukuthi hayi ngathi uthe ukushaya into inkonzi le ithi hey nawe kumantu mama omkhulu lapho nothwani nexhegu lakho lapho uthwani nomuntu ozosona naye bafethu aye enyokeni angiyakutshela asho ukuthi into ayizele la uzothola umuntu iceke into engakasithinta ayina ngempela simbona izintombi zimjabulele usiyacela uthatha ama selfie nezintombi ngalana nangu uThando uyasho ukuthi nje akeze into ayithandayo ngoba lo ntombazana yazohlangana lapha nobenyeza amathemba ithemba lingekho ngoba mhlawumbe uyogcina ngokucela ngo5000 kuphele kanje ngaza lebo nokuyilobola ngoba efuna ukwenza into azenza yena nje uThando uthi ufunela ukuthi abe nedladla akwazi ukufaka ikhisti yakhe noma ibhokisi lakhe angena ngalo emagcina kadlamuka iloko kuphela. Which brings me to the point ekutheni everything has a price. Angangasifuna isithembu uThando but uma sekuthiwa usiyacela uyakwenza lokho akuthembise yena who knows angavuma uThando mina ngiyambona ke futhi evuma ke le thina ababukeli siyocasuka ukuthi nje lo mfana unjani kodwa yena uyobe evumile intombazana vuyo bevuma uvuma. How many years did idlala manje? 7 season 7 episode 4 sikhuluma ngawo. Ngiyakutshela hayi wachona-ke intombazane ngathi uyayithola ke phone number ke madoda usiyacela lapho umgadlo uqavile hayi konke kuhambe kahle ke kodwa uthi hayi ngathi hayi ayingangayi ngeke phela engamshaya uNembeza ngaba kayena umuntu inkulumo esho nkosikazi azizange zibe zihle neze yabo. Hayi bafethu iphele kanjalo ke namhlanje ngiyabonga akukutheni kuvele nje indaba kasiyacela nani nokuya emhlangeni eyobheka ucekeceke ubrand new inews ivideo into aziqaqa yena amadoda siyacela sibonge bafethu ibuye ibonane.